namhlanje ukhathini onibingelelayo njengemihla nemihla. Ngiyethemba niyaphila wonke amagumbi eSouth Africa, noma ngingathi Africa ngoba sengithulile ukuthi yonke indawo ngiyathola abantu abathi bangilandela bayalalela i-channel yami. Ngiphinde ngibingelele ngisho abako-Portugal, ngibingelele abako-USA ngoba nabo sebeyangithinta. In fact sebenesikhathi bengithinta, kodwa yimina ongababingeleli uma ngabe ngivula ivideo. Sengicela naye ukuthi ngoba biza phela yanibiza-ke nani lapho e-America, koZimbabwe, nakhona e-Afrika koZimbabwe. Ngibingelelayo ukhathini. Ngiyasikhuluma ngesiko ukuthi yini isiko, yinto eyenziwa abantu abanjani. Okay-ke, usiko umkhuba oyinqubomgomo njengoba yonke into emhlabeni ikhona, yonke izizwe zinemikhuba. Mangithi imikhuba ngisho izinto abaphila ngazo, abakholelwa kuzona, abazenzayo futhi. So zonke izizwe ezinayo, ngaba amaSulumane, ngaba amaNdiya, ngaba abelungu. Well-ke khona abakholelwa ekutheni abelungu baphila impilo engcwele, baphila impilo enoNkulunkulu phakathi, noJesu phakathi kuphela. Asikho phela isizwe singenalo usiko, kodwa inkinga ekhona naye, asikho isizwe esinebhadi njengesabantu abamnyama. Thina abantu abamnyama sinebhadi, siya-attackwa ngamasiko ethu kangangoba abanye sebe-brainwashed, bawayeka amasiko wabo, balandela into enga-exist, beyitshela balandela inkolo yabelungu, kanti nabelungu banamasiko abo. Mina njengoba ngisebenza ngabantu ngiyazi kunabelungu engibazi face to face, ngixoxa nabo bedinga usizo. So ayikho lento yokuthiwa khona abantu abangenalo usiko, banalo usiko. Bayakwazi ngisho ukuthi baze bancikele kumuntu omnyama, bacela usizo kuyena ngosiko lwabo. So usiko yinto eyenziwa izizwe ezahlukene futhi nemizi eyahlukene ngendlela zakhona ezahlukene. Wagxeka namhlanje amasiko, imindeni yakubo kuze kufika bona kwi-generation yabo isuka khona emasikweni, yaqhuba ngawo amasiko. So why kuzoba wrong kangaka namhlanje nendaba yamasiko? Pho besingabhubhi ngani isizwe sakubo uma ukuthi amaphumulo ufike kanjani ukuthi kuzalwe yena? Bungabhubhi ngani wonke umaphumulo ngoba bowenza isono phambi kobuso bukaNkulunkulu manje amasiko? Uphilile umndeni wakubo waqhubeka kwazi kwafika ekutheni kuzalwe yena, then yena usezozibona esengcono ukuthi awagxeka amasiko. Le yokugxeka amasiko ake sikulungile-ke, ake siyekele kubanikazi bawo abagxekayo, kodwa thina esayibambile ekutheni siwenze, asiwubambe thina siwaqhubeke siwenze in such a way bavele bayoze bakhulume bathene usibanibani uthwele, bazoqale bathi hayi amadimoni ujikijiki uyabeza ubanibani uthwele. Bona basishaya isinikhodima lesisabo sokuthi bazoloke benyonyoba bona mase beyofuna indaba zabo nangamadlozi abo, ngoba vele ayikho into ekuthiwa idimoni ekade ikukhulisile yakuzala yabo umqambo wendlela. Uzuba umaphumulo nje, umqambo waleso sibonga umaphumulo yilo wamuntu othi idimoni namhlanje. So ayikho vele into ekuthiwa idimoni esikweni nasekuhambeni komuntu emhlabeni, ayikho lento ekuthiwa ufile. Wena osuke usaphila osebenzisile igama lokuthi ufile, wena ufile kahle kahle, ufile ngoba sozikhiphile madlozini akini, wena ofile. Kodwa usazovuka ngoba mese suneyinkinga, usazonyonyoba, ubone ikhodima unyonyoba yezangomeni nasey'nyangeni nakwizintontoni. Into eyinkinga kakhulu ngalabantu abagxekayo amasiko, into engingayithandi nami ukuthi izithunaze umqondo wabanye bayilalela. Yazi abantu abawagxeka amasiko bakha umthwalo, inkinga yenkanankana yomthwalo abawakhela laba basazosala balandela emva kwabo, ngoba some people abaphilayo lemhlabeni balungisa iy'nkinga ezenziwe yibo labantu abahamba emhlabeni bebasindisiwe, bashiya umthwalo. Iy'ngane manje sezithwala kanzima ukuthi awenza amasiko
manje usehamba ekhala kunina esefuna ukuthi kulungiswe izinto angazenzanga nesaphila emhlabeni. Uyahamba umuntu lemhlabeni ufika uba nenkinga kwabanye abakubo kade sebalahlile babizwa amadimoni, useyabuya usezofuna usizo kulaba abaphila. But sonke siyazi ukuthi size saphila isizwe sikhona ngaphambili nathi, size saphila leminyaka emingaka ebesiyiphila kwazi oba khona nathi, kwazi oba khona nama-2000. Indaba yaqala emasikweni. Ubani-ke manje lo mkhulu kangaka usengawagxeka manje ebekwazile ukuthi amthathe la masiko amuphe isibongo amphilise azazoba khona yena noma ngabe uyi-2000 nalo mqondo wakhe odayiluthiwe or brainwashed, but akeke wathathe wona lowo mqondo wakhe-ke osuphila sakuba yi-coconut, abuyele back azibuze sifike kanjani isizukulwane sala ekhaya la sikhona siphila ngawo amadlozi if abeke into e-wrong. Lento ifana nokuthi uzogxeka ukudla obukudla iminyaka neminyaka ngakubulala jiki ngoba sowubona omenu yakwamanye ama-restaurant sokuthi yazi lokudla esikudlayo ku-wrong yakwashacima kanjani, usubona lenye imenu sokuncoma yona. Lokho kunokuphazamiseka komqondo. Fana nabantu abagxeka into ebakhulisile, siyafana nabantu abagxeka into ebakhulisile ngoba naku sesizitshela sesingcono kunayo. Imfihlo eningayinaki, abelungu bathola ukuthi umuntu omnyama iningi labo lizala abantwana bembethe. Njengoba kwadalwa iy'bhedlela kubelethelwa iy'bhedlela, ayekho noyedwa umntwana umuntu omnyama obuya nengubo yakhe ezelwe embethe, akekho. Lezo ngubo zabantwana abancane abazolwe embethe ishonaphi? Angeke ngisho ukuthi zithengiswa obani, angi-attack-i muntu, kodwa abelungu zigcine ezandleni zabo lawo mavele ey'ngane zenu ney'ngane zethu agcine ezandleni zabo abelungu. Bayazi ukuthi umuntu omnyama is a very powerful, engathini, umuntu omnyama nje yedwa is a very powerful individual. So since umuntu omnyama is a powerful individual, then bayazi the black nation is very strong. uNkulunkulu spent most of his time akha umuntu omnyama, and uyabona ukuthi ngesikhathi akha abantu usichithile isikhathi uNkulunkulu makha umuntu omnyama, akavelanga nje wamakha, umakhe wamphelelisa umuntu omnyama, umnike amandla omzimba, wamnika amandla omqondo, wazomnikeza ukubekezela, wazomnikeza izikhumba noma ama-tissues emzimbeni aphelela. Umlungu umsaba kabi umuntu omnyama. Umlungu is always trying to find indlela zokwenza umuntu omnyama weak. That is why kukhona iziqongololo eziningi manje ezilwisana namasiko. Konke lokho kuqhamuka kumlungu. I fail to understand ukuthi umuntu omnyama wenza kanjani ukuthi azathenge athumbeke into engakhulumisi language yakhe. Ukuze sekhuluma ilimi kodwa konke lokhu kwenza ngesingisi ngoba yini usebaleka ukubaleka emasikweni wakhe. Okay, ichoice yakhe le, kodwa ngithi mina amasiko abakhona adaliwe. Noma ngingawazi ke ezinye izizwe ezethu ezimnyama uthabizwa ngani, but endlini emnyama la kuthina amaZulu ngiyazi ukuthi ukhona umhlonyane wentombazane engakathinto umfana. Thina kumaZulu khona umhlonyane wentombazane eyitshitshe engakathinto umfana, but siyakhohlwa ukwenza lo senza ama-21st, which is not usiko lwethu. Kulo kuthiwa engani wenzelwa nje i-21st umuntu umene inkinga, lo kuthiwa wenze yini i-21st, yini le i-21st. Number 2, sazi ukuthi intombazane futhi inomemulo. Manje ngiyabona ukuthi hayi abantu sebephumile ngempela ke manje esiporweni, sebelahleke lokho ukulahleka ngempela, abazi nanokuthi yini umemulo. Bazi bagcinanisa amakhala bebuza ukuthi ne what is that, yonke leyo nto ubonto, hey, lost is the country. Hayi abantu balahlekile impela manje, ubolahlekizwe ke manje. Yazi ukuthi umemulo
yinto eyingxenye ngendlela sebeduke ngabantu, into eyingxenye yenzela intombazane kubo ikhulisa. Qala lapha emhlonyaneni mayisayetshitshi. Umemulo intombazane suke sekwenziwa nje ubuntu makuxoxiswana ukuthi umkhwenyana uzokhipha inkomo yomemulo kulamalobolo akhe, okusho ukuthi melobola mabengakayenzeli umemulo kuzoba khona inkomo azoyibamba ezothi mase beyimulisa ayikhiphe bayenze, hhayi ukuthi kunenkomo efanele ikhishwe umkhwenyana kuthiwe amemulo extra kulezi nkomo asuke efanele ayikhiphe. Mazu-8 fanele zibe u-8 nje, hhayi ukuthi sezoba khona engaphezu kwalokho, ngoba umemulo vele yinto eyenzela intombazane ishadile ingashadile. Ngisho ingashada intombazane yena ingenzela umemulo, nizoyilanda khona emzini nixoxisana. Intombazane nje umemulo yenzelwa kubo kwayo, akuhlangene nomkhwenyana. Umkhwenyana ukuxoxisana nobuntu ukuthi manje sengengizwa abantu uma bekhuluma nje kwezinye iy'nkundla zokuxhumana uzwe engathi babeka phezu kwamkhwenyana iy'ndleko zamemulo. Akukho ngumkhwenyana, ingane yena ayizalwa umkhwenyana, eyakini eyenu. Kufanele vele ukuthi niyilungiselele niyenzele izinto. Manje abantu abalahla amasiko benza phenduka yonke into manje eyisintu yaphenduka ibhizinisi. Njani ukuthi manje umuntu usezobiza bize ngendodakazi yakhe, kodwa ayenzelwanga mhlonyane, usiko manje selikhaleleka kumkhwenyana, sekufanele manje kube yena ongena ephaketheni. Ngoba sebezothini manje ngobuqola, hhayi phela useshade nawe. Kanti cha, umhlonyane intombazane iqala kuwona. Lapho uma kuthiwa umhlonyane, ukwenza umhlonyane umhlonyane, kuzoba khona nalo muthi uthi umhlonyane lapho uzoba lapha esangweni mayingena iy'ntombi zigeze kuwona. Iy'ntombi, ngikhulumi ngamantombazane ekuthiwa ngoba ekakabanjwa ukuthi lala nomfana. Angikhulumi ngamantombazane ekuthiwa ngoba akakabi nangane, ngikhuluma ngentombi ngikhuluma ngentombi, ngifuna ukuthi ngizwe kahle, intombi faka intombazane umhlonyane lapho, hhayi 21st-ke seningayenza-ke nje senaqeda senenza a-cherry on top, hhayi ukuthi nivele nenze yona bese nishiya kanjalo. Ya, njengoba ngisho ukuthi inkosi, mina ngifisa ukuthi ngiphe amandla ukuthi ngiqale ngigqagqelwe nje ngishade ngesintu. Vele nje ngobe ngiqedile-ke sengobe ngenza phela uma ukuthi kukhona okungiphoqayo noma mhlawumbe le ngishade nawe uyafuna ukuthi siyokwenza leyo maveli sibukise, but hhayi isifiso sami nje yileso. Siqhubeke-ke nenkulumo njengoba ngiphezu kwamasiko namhlanje ukuthi abantu baphumile ngempela endleleni, baphumile esiporweni manje ngezinto zesintu. Abantu abasazi ukuthi uma kushona umuntu kwenziwa kanjani, uma kushadelwa ubhuti noma umfana la ekhaya noma indodana kwenziwa kanjani. Ngoba phela inomehluko lento. Umuntu wesilisa uyashadelwa, owesifazane uyashada ngoba uyaphuma ahambe kubo. Phela izinto sezenziwa ngokuhluka manje. Sebewubona ekuthiwa abantu bashadile kodwa indoda manje ihleli emzini kamakoti noma kubo kamakoti le ezalwa khona, iyona manje esihleli khona esiphenduka umfana wakhona. Yes, uyafana nendodana yabazali bamakoti, kodwa hhayi ukuthi usungaze makushadwa kuwena opakisha iy'mpahla zakho kini uzohlala kubuka amakoti kodwa kuthiwa senishadile. Hhayi, ku-wrong impela lokho. Indoda ayigani, ayigani indoda. Njengoba ngisho nje ngihleli phezu kwaso lesi sihloko samasiko namhlanje. Umakoti ukhishwa ngenyongo kubo, noma engithi nje bayazi kaNdebele, eMaswatini, eVenda benze njani, beTswana, beSuthu benze njani, but vele ikhona leyo ndlela eyiwusiko lokukhipha umakoti. Thina-ke la kwaZulu masikhipha umakoti uhlatshelwa isilwane, ashiselwe impepho, ahlatshelwe imbuzi yokuthi manje sesiyamuphelezela unozibanibani, useyahamba manje usiya kumkhwenyana wakhe lo bemlobola nje ukuba benazi besinitshela i-step ne-step ukuthi nakusikuza lokho nakusikuza lokho. Abanye-ke bayenzeka bangasebenzisi isilwane sokumkhipha, kodwa bayishisa impepho babili ukuthi uye lo mkhwenyana belobolile kanje kanje.
Kodwa ngaleli esayidini lakamkhwenyana, hhayi kufanele definitely ibe khona imbuzi ezohlatshwa athelwe ngenyongo, ngoba phela khona lesi simo uzokukhulunywa kuthiwa umakoti wenyongo lo wathelwa ngenyongo, khulunywa kanjalo, kucakelana kanjalo kwaZulu kuthiwa hhayi umakoti wenyongo lo uthelwe ngenyongo, akuyena umakoti wephepha. Yabona uma kuthiwa akuyena umakoti wephepha kusuke kuchaza ukuthi akuyena walo mshado omhlophe, akuyena umuntu ovele wasuke wobhala, because uma wenze lo mshado omhlophe wasiyobhala uzilimazile, usebenzisa imali eningi wenza lo mshado omhlophe wasiyobhala, wayeke ukwenza umshado wangempela wesintu ozobuzwa nozokwamukelwa idlozi lakho before uyobhala-ke. Yingakho kuzothiwa khona umakoti wephepha, yilo ezinto zakhe eziphelele ephepheni but azikho emsamo. Mase kucakelwana kuthiwa hhayi lo umakoti wenyongo uthelwe ngenyongo la ekhaya. And njengoba ngiphezu kwamasiko, abantu ziningi into esebezilahlile abantu ezamasiko. Kwayikona ukuthi mese wazi umakoti wendawo emzini othile oshadele la, wonke umuntu ohambayo wendawo uyambona ukuthi lo umakoti kwakule ndawo, ngoba kunendlela ahlukile agqoka ngayo, bese bazoheza ngale nto zakhona lana eduku elithi kanje. Okushuthi-ke meke wamshela usudelelile kakhulu, sengahamba loya kubika kwabaphethe endaweni, noma abe mhlambe ngakini kusebenza iforum noma kusebenza induna yamacala, kusefanele ukuhlawula lowo muntu oshele lo makoti, ngoba isayini yokuthi umakoti off limit lo muntu ikhona kuyena. But-ke njengoba ngisho ukuthi abantu sebazikhohlwa lezo zinto, sebakhohlwa amasiko. Ngisho kushona umuntu aye esibhedlela kuthiwa eyi usibanibani ungeniswe esibhedlela eBaragwana, hhayi useshonile, usehanjisiwe usiya emakhazeni angakube e-KZN. Abantu bazogijima baye emakhazeni e-KZN bathi bawumlanda khona, forgetting ukuthi lo muntu umphefumulo wakhe awukho emakhazeni, ulapha eBaragwana lapho eshonele khona. Yini iBaragwana? Lapha eBaragwana lapho eshonele khona, because ilapho eshonele khona ila ehlukane khona nempilo yena. Kufanele bameqala ukumlanda before beze emakhazeni baqale lapho. Izinto esizikhohlwayo zonke le, sekuvele nicofelana amafoni, ama-iPhone, kushuthwe yonke into-ke manje, sekushoda into eyi-one manje ngendlela abantu asebe ngayo. Sekushoda ukuthi manje baze bashuthe naso isidumbu, basikhumule sibenqunu bashuthe naso, bese bayasho i-proof yokuthi my uncle has died. Yebo leyo nto bashuthe naye, because hhayi kumoshakele, yabo kumoshakele. Njengoba ngisho ukuthi ziningi izinto abangazazi, kuphunyiwe ngempela emasikweni manje, kuphunyiwe ngempela emasikweni. Like manje like kulokuphuma amasiko, sekukhona abangazi nanokuthi ukuthatha ingane uyohlala nayo lapho ushadele khona is causing problems for leyo ngane. Sizoba ney'bongezo 3, izobe sakamama wayo, izobe sakababa wayo, izobe saka-stepfather, because izonganyelwa amadlozi. Njengoba isinganyelwa amadlozi aka-stepfather, esethatha indawo empilweni yayo, whether inhle leyo ndawo noma yimbi, kuzohamba kube nesikhathi sokuthi nifanele ilungisele izinto, niyidesayidele, niyifake esibongweni esisodwa esi-right ukuze yethule le mithwalo esenithwese yona. But akekho ukucabanga lokho. Ingane yakhula noma biyintombazane noma umfana, nje kuthiwa hhayi lo wami, hhayi lo wamakoti, hhayi khula ingane izigqoko suit and tie njena, kube ngathi kuhle konke izinto zibhede seyindala le phambili, because sesithini manje sesisethana isidala le. There is no sidala makuza kumasiko, there is no sidala makuza emasikweni. Abantu abazi ukuthi umntwana mezelwe akaqanjwa umuntu wangaphandle, akaqanjwa abangane, uqanjwa la qale salikwazini vele, noma singamqamba igama elibhedayo sikhuluma indaba ukuthi mhlambe usiyobona kuyophelelaphi, silwe ngayo izimpi sazo nezo mnakwabo. Kodwa kusala kuyisibusiso ukuthi ingane liqale ilithole igama kakhulu wayo, ilithole. Sekuyothi noma seliqanjwa-ke elinye elilandela mhlambe likayise, kodwa iqanjwa la. Not this model esikwazi ukuthi ingane iqanjwe
over the phone iqanjwe umuntu ose-Cape Town umngani wakho akusiyona leyo, ngoba abantu abasazi nanokuthi ingane mayizelwe-ke manje, especially ingane mayizelwe umakoti eshadile, ihambe yoshiselwa impepho emsamo, ihambe yoshiselwa, angani noma bakhohliwe noma mhlambe yilento yokuthi amanye amadlozi a-strong mmeke kwenzekile kuthiwa wenze umakoti wenze lento ekuthiwa ukuphinga, niyibiza nge-cheating-ke ngesilungu. Uphingile kusho ukuthi uchithile waze wazala le ngane engeyona, mhlambe ngenze ukuthi sebesaba lezo zinto ukuthi ngaze ingane iqulekele lapha emsamo, benzani manje bahlale bakhohlwe ukuthi khona isiko engathi ingane iyabiwa lapha, njengoba nomntwana osuke ezelwe embethe ezobikwa emsamo ashiselwe yona lo mhlwehlwe afike nawo uhlale lapha, noma ngabe wenzani lokho ekuhleshulwa kuwona, noma ngabe uyofesa wenzani yonke into eyinhlahla kucala usetshenziswa. So all those things abantu abasazazi, and abanye abasazazi ngokuthanda ukuthi bangazazi ngoba abanye bayazazi kodwa bayazinyathela, but we sakhuluma isidala wena. But before amasiko esahlonishwa, kuningi esistrugglisha kukona bekungekho, kuningi bekusistrugglisha kukona obekungekho. Yabona nje into yamasiko inzima kakhulu ngoba umgogodla wethu. Yazi ukuthi umuntu meshona noma meshonile, after ungcwatshwa nje kukonke, kunesikhathi lapho fanele enzelwe inkonzo kumkhuphula. Abasayenzi lonto umuntu uthiwa kozothiwa bekunenkonzo bekhushulwa ubani, njengoba eseshonile phela kusuke kuthiwani omunye usuke ecelelwa intethelelo yezono zakhe, ngoba akekho umuntu ongenayiphambuko, usuke ecelelwa nentethelelo yezono zakhe ukuthi akwazi phela ucelela emndenini ongaphambili ukuthi akwazi phela umamukele agezwe before kuze kukhulwa indaba ukuthi-ke manje sewenza umsebenzi wokumbuyisa. Sesiyayiskipha le ndawo engiqeda kuyichaza, nalento yokuthi umnumzane manimi kahle noma efuyile uphelezelwa ngenkomo, kangangoba ngisho isikhumba abanye beberolwa ngaso, abanye-ke ngoba banenkolelo yokuthi manje ngoba sekwaba khona amabhokisi uyahlupheka uma ungabe ungangcwabanga ngebhokisi. Bakithi bazoba nenkinga manje, athi mhlawumbe ukuhlupheka lokwenza bangangcwabi ngebhokisi. Abanye-ke bebethatha-ke lesi sikhumba lesi senkabi aphelezelwe ngayo, ngoba umphelezwe ngesifazane, uzomphelezela ngenkabi le, noma bekuyinkunzi-ke uthatha isikhumba sekhona umboze ngayo ibhokisi lakho mnumzane. Nomama medlulile emhlabeni, umama wekhaya obeshadwe indoda, obeshadile endodeni ecacile eqedile, fanele mangabe ehamba obephelezelwa ngemanzi, naye emboza isikhumba sakhe ngebhokisi. Uma ukuthi basanenkolelo le ukuthi agoqwe ngesikhumba, agoqwe ngesikhumba naye. Lowo mswaniwo lo uzogezwa ngabantu lapha esangweni bese kuqediwe umbiwa nokugqiwa. Manje ngibone ngisho igwili manje noma ngabe kushona umuntu, ngoba yes bangayenza abantu ngokuxakeka leyo nto ukuthi angaphelezelwa yenkomo, but mina abantu ade bemazi umnumzane walapho kulelo khaya bebeze bahlanganisa amakhanda bayikhiphe bona inkomo ukuthi aphelezelwe. Njengoba ngisho ukuthi umnumzane bekungenzeka ngoba ukuthi isimo sala ekhaya sikho sihle ukuthi ahambe bengaphelezelwanga ngenkomo, inkabi yenkomo, noma mhlawumbe engenabo abanye abanozwela bebezwana naye abangase bayihlanganise. Sidluleke lapho bese kuzoba yilesimo sokuthi abantu abasazi emasikweni into kuyiyona eqalayo negcinayo. Sekuvele kuthiwa ngoba senzile, kodwa-ke kuyangijabulisa ukuthi lezi zinto engizimenishinile bakhona abasazazi ukuthi ngikhuluma ngani, abanye mhlawumbe bazofunda-ke. Kube khona nento ey'fana nokuthi umntwana
akavele azalwe bese yaphila nje bese kuthiwa wena hhayi ngothi ayi unobuhle ngomuhle noma unokulunga kube sekuphelile kanjani. Umntwana uyaqanjwa igama njengoba ngisho uqanjwa ngomuntu wamakoti oshadile khona lapho. Makuzelwe ezelwe umuntu wangaphakathi ekhaya, mhlambe untombazane wakhona ongashadile ongakabi nenhlanhla yomendo, nayo iyabikwa yenzela imbeleko. Yenzela imbeleko yakhona kubokama wakhe. Uma ngithi akukhona bokama wakhe isifana nengane yakubo kwakhe yena uma wakhe. Kodwa lokho akusho ukuthi sekuzofanele ayifihle mese segana. Ifanele iphuke inkomo yayo. Le nto yokuthi ngikuthanda kangakanani, sithandana kangakanani, how romantic, yonke leyo nto ayisebenzi mesikuze emasikweni. Ngingaba romantic ngize ngidlule ngisho uRose benoJack kwi-Titanic, but ayisebenzi loo nto mase kulotho. Bafowethu bobhuti, iyeleni lento yokuthi umuntu uma umthanda kakhulu bese umlobola ngey'nkomo ezingafanele. Usiko osuke sesuligcina selingasagcini uthando, njengoba usuke umlobola ngey'nkomo esezingasafanele sezi-extra. Uyazishaya, uyazilimaza ngoba lokho nako konke kuqhamuka edlozini sobe siyakushaya ngelinye ilanga, likushayele konke usuyaphapha, usuthatha amandla awunikela ngalo. Ngoba umakoti menenkomo engekho engakhokhwanga futhi lo owayidinga phambili, ikweletwa uyena untombazane kubo kwakhe, hhayi wena. Ungaziqhathi namabhizi angawona wakho. Yezinye izinto enisafuna ukubuyiswa endleleni ngazo lezo, ukuthi usiko lumi kanje asilwenzini kanje. Swengekho inzondo, swengekho ukuthi kwehle uthando, cha. Usiko nje usiko. Ake silwenzeni ngendlela usiko lube yilo njengoba lunjalo. Nako lokho ukuthi uzothatha ingane owazi kahle ukuthi awuyikhokhela. Yabona khona ukuhlawula ingane noma ukuhlawulela intombazane osuke uyimithisile, yinto le kudliwa kubo kantombazane kugenwe khona. Yes, ngokuthi nawe usumushile, ngoba lo olandelayo ozolobola ngasayikhipha le nkomo emoshile wena. Kodwa kusuke ngingayithinti ingane ukuthi ibize isibongo sakho. Usahlalelo wena ukuthi wenze ezakini izaba zakini neza kubo amakoti zokuthi le ngane igcine ngakuwena, ukhokhelwe abazokufuna. Uma bethe hayi sinikeze iy'nkomo ey'ntathu, ubanikele lezo nkomo ey'ntathu, iphume ingane, bayikhiphe indlela bayikhipha ngayo, bayikhiphe as if umuntu oyoshada, ngoba nawe uzoyamukela ngenyongo, uyamukela la, uyamukele ngesiphandla. Ngiyathinta-ke nje namhlanje ayikho ithopic engizoyihlala kakhulu kuyona, noma njengoba ngisho ngithinta amasiko, into esezikhohlakele, esezikhohliwe ngamasiko. Nanokuthi abantu sebakhohlwa ukuthi umuntu wesifazane noma abe muhle kanjani, noma abe isilenda samakhathalogu, ngisho njalo, mengabe kaba ne-miscarriage kufanele ayogezwa. Miscarriage fanele ayogezwa. Meke ashonelwa noma beshonelwe yindoda ayifihle ngaphansi kwetafula noma kwamatrasi, fanele agezwe bese sishonile. So zonke lezi zinto abantu bavuka ekuseni nje like, excuse me, uvela avuka ekuseni nje like there is nothing eyenzakalile, konke kunormal, ku-right. Angavele nje avuka ekuseni azigibelele ibhanoyi noma nilizwe nje liduma, aye la ukuthi akayekhona ngadeni abortion ngayizolo noma ne-miscarriage, azihambele nje ngaphandle kokuthi alungise lesi simo ngendlela efanelekile. Siyazikhohlwa into ezifanele sizenze i-right, then sizoba nento esizoyithola esizoyiblame uma sezinto zingasahambi kahle. Sayibambile ngendlela. Sesifuna uba mhlophe manje sonke, forgetting ukuthi asiwazi amasiko abelungu akhona, nawo asiwazi awamanye awo. Amanye-ke mina ngiyawazi ngoba kuyaqondana nokuthi bazithele kumina bedinga yona usizo ngendlela yabo.
abelungu nazi nithi bayakwazi ukuconsulta isangoma, bayakwazi ukuthi abelungu baye enyangeni. Manje nina inkinga yenu nizama ukuphila impilo yabo le ningayazi yonke. Njengoba ngisho bayakwazi baye enyangeni, bayakwazi baconsulta isangoma, bayakwazi ukucela i-consultation. Nina lento enithi nizama ukuyiphila abelungu anazi lutho ngayo, nifihlelwe. Niyafana nabantu ekuthiwa shonani le eNiniva. Abelungu bona bayishonele entalashishi, kuyibona abathi shonani eNiniva, nithi nilandela bona. Ngibona ukuthi sebeshona entalashishi, kodwa nithi nilandela bona nini. Yabo nje njengoba ngisho kuningi abantu abasazi ukuthi kusebenza umlahlankosi noma unethi umphafa kulandwe umuntu esigamekweni leshonele khona. Sebevele bafike namasudi nithi ama-waistcoat nama-half jersey, afake nobhothayi nothayi namabhayibheli, bathandaze ledlulele khona. Angikugxeki ukuthandaza ku-right, uphi kodwa uphethe iy'hlahla ozolanda umphefumulo walo muntu, because umphefumulo walo muntu udlulelela ngeke uze ulandwe ngomthandazo kuphela. Lo muntu usazoba yinkinga kakhulu lana elilandelanisa ezinye iy'ngozi, ngoba animlandanga ngendlela. IBhayibheli nomthandazo kunendawo yayo, noma kunezinto engahambisana nazo, hhayi ukuthi vele sinema ngawuthi ake manje sizomlanda siyathandana. Ningadideki nizwa abanye abantu bethi ngiyase siyambona kwanyuka ngena emafilo ngene zuke, ayikho into enjalo, ayikho. Ukube khona phela ngabe siyatshelwa ukuthi kunjani laphayana, kuhlelwe kanjani, ubani ohleli ngakweliphi isayidi, ubani umfundi wamabhuku ezolo. Hayi, yabona nje sidlulele leyo ngoba vele insambathenga. Engishoyo ukuthi abantu kunezinto ezokubaphilisa bona ezinqala asebekhohlwa yizona. Athi umuntu hayi ngoba mina ngiyawuhola u-350 kulungile, noma ngabe kuthiwa amasiko angiwalandeli, izinto zami aziqondi, kodwa ngoba nayo nje u-350 u-approvile, yini ekuthiwa ibhadi nalo? Ibhadi lokuthi wena uphila ngo-350 kuphela, yikwalona leli bhadi. Nanokuthi wena uzofanele uzale iy'ngane zibe yiningi le y'gcekeni, zidlule zomakoti bakini, zidlule ozobhuti bakho, ngoba ube sujabulela lokuthi uhola iqolo eliningi, noma u-440 noma imalini iqolo lolo angilazi, kodwa ujabulisa ukuthi wena nje uhola eliningi, bese ubona ukuthi iyona phathi yempilo e-right-ke leyo, awusenandaba-ke nokunye noma kuthiwa kumnyama. Uma uthi uyawuhola u-350, hayi ngoba u-approvile u-350, why la bantu engibahamba belo bethi nginebhadi, buku u-350 approvile, uzokwenzani ngo-350? Uzogcina lezi y'ngane oyizele zizophelelaphi sona? Kwazi bani ukuthi u-350 uzohamba ufike uphelele? Angisho ukuthi amasiko angashintsha yonke into, kodwa kuningi akulimazile ngokungenziwa nokungagcinwa kwawo, kuningi akulimazile, kuningi kakhulu. Nemphefumulo esandiza emoyeni esahleli lapho yadlulela khona miningi ngesimo sokuthi usiko alilandelwanga kuyona. Khona abantu abangazi nanokuthi uma uye emathuneni yomlanda umuntu wakini, uma ungasalibona ithuna wenze njani. Uyayibona lokho, ngoba phela uma uyolanda umuntu wakini osungasaliboni ithuna lakhe, wazi ukuthi kuthiwa ngcotshwa kulawa mathuna, kufanele ufike ume esangweni uphathe ihlahla ummemeze ngamagama akhe nesibongo sakhe, umtshele ukuthi wena sibani wakabani onje ozalwa ubani benobani, silande wena, yithini obani nobani. Ngeke uze uduke, ngeke uze umuntu oronge, ngeke uzoyisa yena leni emfunayo. Kuphela ukuthi angasibali futhi mina sebe-brainwashekile abantu, kuyasuka i-knowledge ebalulekile ethinta amasiko abo kubona, yasuka. Kwase kusalani lapho, kwase kusala inkolelo yobukhokhonathi eseyenza ukuthi izinto zethu zidireyile nje kakhulu, ziphume endleleni ngempela. Khona abantu abangazi nanokuthi uma kwenza umsebenzi ekhayeni, mhlawumbe ubaba wakhona ekhaya akasekho, ubaba omncane, ubani abasekho, abangasazi ukuthi ubani afanele ashise impepho-ke emsamo, ubani afanele agwaze inkomo esibayeni. Sekuvele nje kuthiwa sibani vele wena uhleli uphethe umbeso no-okapu, hlezi uphethe umbeso, ngeke uhlule ukugwaza inkomo, nayo inkomo ugwaza khonje noma uba.
kanti lezo zinto zinomthetho lezo zinto lezo. Uma sikhuluma ngenkomo ezothetha idlozi, umuntu ufanele eshaye inxeba lokuqala. Kuyenzeka ukuthi uma imehlula sekungaqedela nabanye, ngoba kuyenzeka noma isiwile abanye bayinqume, suke ungasakhethile. But inxeba lokuqala ela lo muntu ofanele ukuthi uphathe umkhonto lapha ekhaya, noma abe nibeke bani ngikusho mina, kodwa elakhe lo fanele. Ungathi Siphiwe ngoba wena ngiyakwazi impela uhleli uphethe umbese noma ukwagwaza umandla. Wena Siphiwe ngoba ukwagwaza umandla uyakwazi ukugwazigwaza nenkomo, akuhambi kanjalo. Akuhambi kanjalo. Nempepho ikhethekile, umsamo womuzi nomuzi ukhethekile ukuthi ubani oyakhona. Noma ningangezwani ekhaya musani ukukhetha leni enimthandayo ukuthi wena ngoba wena udokotela, hayi sicela wena ukuthi uhlabe lenkomo, sicela wena uhlabe lenkomo, noma sicela wena ushisa impepho laphana. Hayi asimiyeke usibanibani, hayi akukhulume wena, awuringe laphana, awuringe namadlozi laphana. Emsamo awuzukuya nezicathulo futhi uzoyicweca mase ukhuluma khona lempepho. Kunendlela ukuthi uyicweca ukhuluma, akuna because, akuna you see you understand, akukho laphayana. Kufanele ufike ukhulume nje isivenda sakho, isindebele sakho, isiChina mawuthi uyiChina, lokho nje kwakho ukwenze ngendlela kube usiko. Abantu sebekwazi ukuthi manje asuke eGoli, esuke e-Eastern Cape, asuke kuphi le siwakhona avakashele ekhaya. Mefika ekhaya angashisi nempepho lapha, angashisi nempepho kubika ukuthi hayi nangu bani uvakashile usazosibona, nayi indodana isazosibona, or nangu undodakazi usazosibona uvakashile, ilo ohlale usibani niyamazi, uhlale eMpumalanga uyasebenza wenza lokho nalokho. Noma esehamba umuntu avele nje afikele ahlale endlini yakhe, angene ephuma athathe isikhwama, thatha isikhwama usivayise la kushisa khona impepho, uphinde ushisele impepho. Nangu usibani useyahamba, hayi besicela nihambe naye-ke, niphinde niqhubeke nimkhanyisele, nimphephise nasey'ngozini zomgwaqo, nimfikise ephephile yakhona, niphinde nimkhanyisele aqhubeke njalo nje, alibambe leli torha alibambile. Kwenziwa kanjalo nje. Uma ukuthi uyindoda-ke wesilisa, uyindoda esho njalo uvakashile kini, kwenziwe le mgilingwane esengishilo, uphinde uyovaya nasesibayeni ukhulume esibayeni, uyokhuluma nabantu abadala esibayeni, ubatshele ukuthi hayi benginivakashele bomkhulu, hhayi-ke manje nake ngithi manje ake ngiphindele la ngitohoza ngakhona, nibe nami nje ningigade indlela yonke, ningikhanyisele nalapha etohweni, nivimbe yonke imimoya emibi engasiqhamuke. Yabona nje impilo iphathwa kanjalo, iphathwa ngamasiko, ayiphathwa ngobuclever, ayiphathwa ngemfundo kuphela, ayiphathwa ukuhlakanipha kuphela. Ukuhlakanipha kwakho akubo yiloko ukuthi uyacela nakubantu abadala unamathele emasikweni. Ayi ziningi lezi zinto ngingazibala kuze kushone ilanga, ziningi kakhulu. Njengoba abantu sebakhohlwa nje ukuthi uma wadlulelwa umntwana waphuphuma miscarriage, kufika isikhathi sokuthi umenzele ilathe, umqambe igama, umgqokise. Yonke lento abantu sebayikhohlwa. Umuntu waba miscarriage, omunye-ke nje wenza ududu, wenza i-abortion eqondile, kodwa kumanje usehlupheka emshadweni, usethena mina ngithi into endala le, into endala kanjena, hayi le sangoma siyangibhedela, sangitshela into endala sithi fanele ngimqambe igama, ngimgqokise. Asibambe lapho namhlanje, ziningi kakhulu nje engiqeda, sibambe lapho.